Kulukudu, ngangena mina Ntombasa Maqadini ufuzo mapholo mashiya amahle. Angihambi-ke ngedwa nanamuhla ngihamba nenkondlo kaThemnkosi Bhiqwabe esihloko sayo sithi Yobe Nsizwenye. Yobe Nsizenye. Bafundi, njengoba nganginitshelile nasekuqaleni ukuthi ngaphambi kokuthi ufunde inkondlo, uyihluze inkondlo, kubalulekile ukuthi wazi incazelo yesihloko ukuthi sichaza ukuthini ukuze uzokwazi ukuthi uyiqonde yonke inkondlo ukuthi ikhuluma ngani. uThemnkosi Bhiqwabe lana uma ethi Yobe Nsizwenye uchaza ukuthi xola nsizwa enye, sale sewuxola ndoda yamadoda. Ake sizweke lana ukuthi uThemnkosi Bhiqwabe uthini lana kule nsizwa. Uthi bese uzishaye zonke zaphelela, usuzowakha umuzi kayihlo, esibayeni sakhe esichichimayo, uzishaye zonke ngemibala yazo, kwasala ezinye zisiqhumisa. Lokhu sigcwele ziyagwazana, zigcwele njengothando lwakho ngaye. Njengoba wakhetha wamehlula ngamazwi wavuma, noSiyafa isoka lamanyala elingehlulwa limvimbezele ngengcwenga yamazwi wavuma, wabopha umphefumulo kuphela wemuka, lwaluphuma kuqala udwendwe. Wena usakhomba izinsuku ezizayo ezizofika zingasafumbethe lutho ngezandla zazo. Ngakho sithi yobe nsizwenye, xola ndoda yamadoda. Ngiyamuzwa abafundi lana uqwabe lana ubalisa ngensizwa yashiwa isithandwa sayo ekade isisilobolile, ekade isithanda kakhulu, ekade isithembile ukuthi izovusa umuzi kayise, izovusa umuzi kababa wayo. Kepha-ke ngoba nakhu-ke phela nakhu kufa akukhethi, kudla fumuka kudle silaza. Kuye kwamnyonyobela-ke ingoduso yayo lensizwa, yasibopha umphefumulo yemuka nayo, yasala insizwa isilambatha isingasaphethe lutho ngezandla zayo. Uma sibheka umqondo wayo lenkondlo kwistanza 1 kuya kwistanza 2 siyathola lana ukuthi endimeni yokuqala lana imbongi kahle kahle ikhuluma ngabantu abathandanayo ngothando, kodwa uma sekufika ke estanzeni sokugcina lana sesiyabona ukuthi ayikhona manje, sekuyashintsha manje ukukhuluma, sebekhuluma ngokufa manje, sekukhona umuntu oseshonile lana. Stanza 1 noma indima yokuqala uthi uqwabe bese ushaye zonke zaphelela. Lokho kusho ukuthi lensizwa ibisizikhiphe zonke izinkomo zamalobolo, ilobola lentokazi ekade ithanda ngenhliziyo yayo yonke. Isizowakha umuzi kayise. Uma insizwa ithatha intombi noma ilobola intombi thizeni, isuke inenhloso yokuthi ifuna ukuvusa umuzi kababa wayo. Ingakho nalensizwa lena ibisinethemba lokuthi ibisizowuvusa umuzi kababa wayo ngokulobola lentokazi ekade iyithanda kakhulu. Sidlule laphayana kwistanza siye kwistanza sesibili. Istanza sesibili sithi esibayeni sakhe esichichimayo, ushaye zonke ngembala yazo, kwasala ezinye zisiqhumisa. Lokhu zigcwele ziyagwazana, zigcwele njengothando lwakho ngaye.
Okusho ukuthi lensizwa bekuyinsizwa ngempela, hayi indaba yokudlala. Okusho ukuthi lensizwa bekuwumfokazo kade efuyile enezinkomo eziningi. Uma ethi esibayeni sakhe esichichimayo, isibaya abafundi indawo lapho inkomo zihlaliswa khona noma zivalelwa khona emakhaya. Okusho ukuthi bezigcwele kulesibaya ziziningi ngalendlela emangalisayo. Ingakho ethi umbhali lana esibayeni sakho esinjani esichichimayo uzishaye zonke ngembala yazo. Uye wazikhipha lana izinkomo zamalobolo washaya zonke ngembala yazo. Njengoba siyazi ke bafundi ukuthi uma ngabe intombi ilotsholwa kuye kukhishwe inkomo zinembala yazo ke ezibizwa ngayo. Nayo ke lensizwa ibisezikhiphile lezi inkomo yashaya zonke zaphelela kule ntokazi ekade iyithanda kakhulu. Kuthe noma isizikhiphile lezi zamalobolo esibayeni sayo lensizwa ebesichichima sigcwele lezi zinkomo zasale ezinye zisiqhumisa. Lokho kuchaza ukuthi zisale vele zabaningi kwangaba khona ilentuzane igap evulekayo ukuthi hayi manje ngathi sekuphume izinkomo ezingaka. Ngendlela ebekade ifuye ngayo lensizwa. Uthi umbhali lokhu zigcwele shuthi ziningi ziyagwazana inkomo esibayeni bafundi niyazazi sigwazana ngempono zaza ngisho yabona. Shuthi ziseningi lezi zinkomo zisagwazana noma sezikhishiwe lezi zamalobolo kodwa still kusasele inkomo ezinjani eziningi. Uthi umbhali zigcwele ziningi lezi zinkomo njengothando lwakho ngaye. Uthi ufanisa ubuningi balezi zinkomo nothando lwalensizwa ngoba insizwa uma ngabe ilobola intombi eyithandayo ayiloboli noma ubani. Ingakho ethi umbhali lana zigcwele njengothando lwakho ngaye. Ngendlela abakade eyithanda ngayo lentokazi lensizwa ize yakhipha izinkomo yalobola lentokazi ngenhloso yokuthi ifuna ukuvusa umuzi kababa wayo. Sedlule siye kwistanza sesithathu. Sifundeka kanje: njengoba wakhetha wamehlula ngamazwi wavuma. Uyasho uqabela ukuthi njengoba nsizwa lentombi noma lentokazi wayikhetha entombini eziningi wahamba waya kuyona wayihlula ngamazwi yakuvuma yaqoma intokazi. Usethi lapha ku line 9 nosiyafa isoka lamanyala elingehlulwa limvimbezele ngengcwenga yamazwi wavuma. Uthi umbhali lana njengoba ke nawe nsizwa wayishela lentokazi washa amagama amnandi amtoti yagcina seyikuvuma intokazi isithi hayi impela nantu ucu ngiyakuthanda ngingawuvusa umuzi kababa wakho. Kanjalo ke nosiyafa lapho ku line 9 umbhali ukhuluma ngokufa. Uzubiza ukufa ngesoka lamanyala. Bafundi isoka lamanyala insizwa eqonywe yintombi eziningi. Ngakho umbhali uye wafanisa ukufa nensizwa eqonywe yintombi eziningi ngoba ukufa mase kufikile impela kugcina kona akukhethi bala nanyaka kudla fumuka kudle silaza. Ngakho umbhali ufanise ukufa njengensizwa enentombi eziningi ebizwa ngesoka. Uthi-ke nosiyafa isoka lamanyala elingehlulwa liye lamvimbezela ngengcwenga yamazwi amtoti. Okusho ukuthi nokufa kuye kwafika kule ntokazi. Usho makufika ukufa nako kwakhuluma amazwi amnandi kule ntokazi. Nentokazi yagcina isivuma ukuthi ayikulungile sale sewungithatha kufa. Ingakho lapha ku line 10 ethi limvimbezele ukufa kuyivimbezele lentokazi ngamazwi amnandi ngengcwenga yamazwi wavuma ke usisi lo. Uthe mangabe esekuvumile ukufa esethi hayi ngeke kulungile ngcono mina ngife ukufa usiyafa isoka lamanyala wavele wabopha umphefumulo kuphela wamuka nawo. Uvele wathatha umphefumulo kwingoduso yalensizwa
kwawukuphela kwingoduso emhlabeni, yayishona kanjalo noma yayilifulathela kanjalo elakwamhlaba. Lwaluphuma kuqala-ke udwendwe, okusho ukuthi uma intokazi isishonile lena kube sekuba khona umngcwabo, sekumele ukuthi iyofihlwa phela endlini yayo yokugcina le ntokazi. Udwendwe bafundi kusuke kuwumshado uma ngabe insizwa ishada nani nentokazi. So lana le ntokazi okusho ukuthi bathi ishade nani, ishade nokufa kuqala, shuthi ikhetha ukufa, yayishiya ilontozane wamshiya umyeni wakhe kanjalo emhlabeni usisi lo. Wena-ke obusalokhu usakhomba izinsuku ezizayo ezizofika zingafumbethe lutho ngezandla zazo. Uthi uQwabe, Nsizwenye, yebo siyavuma ubusulobolile, usuwazi nanokuthi okay sizoshada ngaluphi usuku. Manje wena ubulokhu ukhomba iy'nsuku ezizayo, wafika ukufa kwamthatha kuqala, wena usathi usazomthatha umenze umfazi, umenze inkosikazi wakho uzovusa umuzi kababa wakho. Kepha-ke zithe mase zifika lezo zinsuku owawuzinqumile ukuthi nizobopha ifindo likaSofa Silahlane, zifike lezo nsuku sezingasafumbethe lutho, sezingasaphethe lutho, ayisekho ingoduso yalensizwa emhlabeni, seyihlulwe ukufa, isilifulathele elakamhlaba. Kubuhlungu. Ifanele lensizwa ukubalisa kangaka. Yebo, noma bethi ayixole, bethi yobe Nsizwenye. Ukulahlekelwa umuntu omthandayo bafundi akuyona into elula, akuyona into ongayamukela kalula. So ingakho lensizwa beyibalisa ingaphezi, ngoba ilahlekelwe umuntu ekade imthanda kakhulu, ize yamkhiphela ngisho izinkomo zamalobola ngenxa yokuthi ubeyithanda kakhulu le ntokazi. Ingakho-ke nendikimba okumgogodla noma umongo wayo lenkondlo kuzoba uthando, ngoba lana phela imbongi angisho ikhuluma ngensizwa ebesilobolile yashaya zonke inkomo zaphelela, ilobola intokazi ekade iyithanda kakhulu, ilobola ingoduso yayo. Kodwa-ke sithola ukuthi-ke ingoduso yayo isheshe yalifulathela elakwamhlaba bengakashadi nanokushada. Ngakho-ke indikimba yale ndaba uthando, ngoba la bantu bobabili bebehlanganiswe yini? Bebehlanganiswe uthando. Isigqi sayo lenkondlo inesigqi esimbili. Isigqi esisitholayo kwistanza 1 nakwistanza 2. Isigqi salezi zistanza zombili siyanensa. Asinensi, siyashesha, ngoba lana imbongi ikhuluma ngesimo esihle lapho khona khishelwana amalobolo, kuyakikizwa, kumnandi, kujatshuliwe lana kwistanza 1 and 2. Sidlule siye kwistanza sesithathu, lapho khona-ke sesizoshintsha isigqi sakhona, sekuba-ke isigqi-ke manje esinensayo, ngoba manje imbongi manje isikhuluma ngesimo esingesihle, isisosizini ngokushonelwa ingoduso yayo ebekade isilobolile. Shuthi isigqi sesistanza sokuqala nesesibili siyashesha, ngoba lana kujatshuliwe, kuyalotshelwana, kuyakikizwa, kumnandi kunjiya. Mase siya kwistanza sesithathu, isigqi sakhona sizonensa, ngoba manje sekukhulunywa ngesimo esingesihle okuwukufa. Kanjalo-ke nemimoya. Imimoya yayo lenkondlo linemimoya emibili. Kwistanza 1 nestanza 2. Stanza 1 and 2 sithola umoya wenjabulo, la khona umbhali ejabulela ukuthi naye insizwa ilobola intombi eyithandayo, naye insizwa ikhipha amalobolo, naye insizwa ifuyile, kumnandi, nesibaya lensizwa sigcwele iy'nkomo ongakaze uzibone, kumnandi kunjeya. Ingakho umoya kuwumoya wani wenjabulo.
mase sidlula siya kwistanza sesithathu uyashintsha umoya sekuba umoya wani wokukhathazeka noma umoya wosizi la imbongi khona seyibalisa ngokushonelwa kwalensizwa ishiwa yini ingoduso yayo ebekade isilobolile emhlabeni. Ithoni yayo lenkondlo kuzoba ithoni yokukhathazeka lana imbongi isikhombisa ukuthi lensizwa ikhathazekile futhi iyazwelana nayo kakhulu lensizwa ngoba phela angisho ibisilobolile isinethemba lokuthi izovusa umuzi kayise ngebhadi ke nangeshwa kwafika ukufa kuqala kwamhlwitha ngesidluzana ingoduso lena kwamthatha kanjalo ukufa engakawuvusi umuzi kababa wakhe. So lana uma sibheka bafundi umyalezo wayo lenkondlo sithola umyalezo wokuthi abantu esibathandayo kumele sibanakekele, kumele sibajabulise kusasenesikhathi ngoba impilo imfishane leminyango. Asilazi kusasa ukuthi lisiphatheleni. Kumnandi uma uNkulunkulu esamletha umuntu emhlabeni kodwa futhi kuba buhlungu uma ngabe esembiza futhi esemletha ngakuye. Ngakho-ke lesikhashana esisitholayo asijabuleni nabantu esibathandayo, ngaba ihlobo zethu, ngaba abangani bethu, bonke abantu esibathandayo asijabuleni nabo ngoba impilo iyisipho esifika kanye esivela kuMdali. Impilo ayinasipele. Ngakho usho njalo-ke lana-ke uThemnkosi Biqwabe uthi hayi ndoda amadoda sale sewuxola ndoda yebo kona kubuhlungu sale sewugwinyitshe uqinisele ndoda amadoda kudla fumuka kudle silaza ukufa lokhu akukhethi besingalindelanga ukuthi ingoduso yakho izoshiya ngokukhulu ukuzuma kangaka ningakalibophi nanefindo likasofa silahlane. Ngakho uma sibheka ubude bayo lenkondlo siyabona ukuthi njengoba inemigqa ewu14 kusho ukuthi uhlobo layo kuzoba isonet ngoba inemigqa ewu14. Khumbule bafundi ukuthi inkondlo enemigqa ewu14 leyo nkondlo sithi yini isonet. Noma ingakhuluma ngasiphi isimo ngoba nje inemigqa ewu14 inemigqa ewu14 ubokwazi ukuthi yini leyo isonet. Ya usho njalo ke uQwabe bafundi uthi ayixole lensizwa yobe insizwa enye. Ngiyabonga kakhulu.